Angeke ubingelele baba udokotela babesizo bawujabulela umfana omhleja kahle umzulu amanqinisa ngesolo futhi angiqolisi. Sibonga kakhulu isupport esithola kunina. Wow, it's wonderful, it's wonderful. Umuntu ongabongi uyanyaza. Nami ngiyamnyanya umuntu ongabongi. Ngikwenzela into enkulu angakho ungabongi. Noma bencane ngibonga. Bakithi this is baba udokotela ngiyashutha ngisebhilidini between Nedbank House building. Lapho ngishuthela khona umgaqo wethu khona of Queen Street and Albert Street. Ku-Google ubhala ukuthi kwababa udokotela izokuthatha ekulethe. Bakithi angeke ngikhulume lento. Angeke ngikhulume lento. Ayikho lento eyenziwayo. Asihlukaneni nokuphendula omakhelane bethu odokotela bethu. Awukwazi ukuthi ungathi ugulelwa kanje umuntu lasho umuntu wakhalasho umakhelwane wakho. Umakhelwane wakho lo olusa inkomo lapha zasemzini yabantu. Ntambama ubuye sebuya nekhamba azoliphekela umkhwanyana wakho. Wena uzongabi nawo umkhonyana yena asala nengane zakhe. Wena wakho ubaba uzoshona yena aqhubeka ngobaba engane zabo. Sinabantu abaningi namhlanje asebezilapha bona because they underestimate ukuthi into ezibaphethe kululu ukuzilapha. Abantu abaningi they literally don't understand what causes iBP ukuthi ikhuphuke. Bathathi noma yena intshongo, thathe noma yena ayidle atshela ukuthi kuzoba right. Indeed kuzoba right but funa nento siyifundisi. Phuma kwi-concept yokuthi uzozilapha wena. I've got proof. I've got a question for you. Since uthi uzilapha ushukela, what is your HbA1c? Ungaphendula lapho nje. What is your answer then? Hemoglobin A1c uzothini? Ithini? Oh yes. Leukocyte values njoba uzilapha amathumbu nje, uthi unamathumbu. Mengibuza ukuthi ama-white blood cells akhe athini njengamanje, athini? Uyazi? Awazi. Kunezinto ke ezikuphoqayo ukuthi uma usufuna ukulashwa hambe uthola ukulashwa ngendlela right. Nalabo baba laba abancika ngendonga bethi bazolapha abantu ema-toilet kuphi kuba hambe vimba abantu ema-rank abayiyeke lento abahambe bosiza bakuwasha amabhasi okungcono bawasha ama-taxi bashanele imigaqo kulungile la kuzobasiza lokho. Kodwa leyo kulapha sekushiyele ezandleni zabantu abaningi ukuthi umsebenzi ukuthi abalaphe. Ngoba siyabona ama-mistake ama-mortality ekufuze ungabawenzekanga. Uyafika umuntu une-creatinine ka-225 over 105. Ngeke. Nawe ufuna ukufunda imedicine. Hamba ufunda imedicine ngani yami. Ngeke mina ngichazele creatinine imi u225 over 115. Usho ukuthi kuthini kusasa uzongibuza ukuthi iGFR ku25 injani? Uzobuza mina ngiyinyanga nginosana 3. Ngeke ngana hamba ufunda. Hamba ufunda. Uma ufuna ubone le channel iba schooled. Iba Leonard. Iba Leonard. Ingakho si challenge labantu abavimba abantu bethi babayalapha. Ngibuza ukuthi njoba mina lo muntu efike kubaba udokotela icreatinine yakhe iu225 over 115, iGFR yakhe iu16, kusho ukuthini wena lokho? Njengamanje wena lo muntu namanje uphethe igubhu zomuntu wakho othi wena akahamba uphuza. Ngiyakutshela mina lo muntu ufike kumina ngamchecka ngathola ukuthi icreatinine yakhe iGFR yakhe ithi. Uzongiphendula uthini? Njoba ubhizi ulapha umuntu utwayi. Kodwa njengamanje meeting ya check iIgE yakhe ithi 100. Ithini imisho njalo mithi 100? Awazi? Kodwa unegubhu la wena uthi hayi leni ziyawushaya zishaya ihlungu zayishaya ihlungu lezazi sibheka ihlungu yabona asiyekeni ukusanganela abantu. Asiyekeni ukusanganela abantu ngoba lento iyona lezo silimaza. Sinabantu ngempela abamosha isikhathi behlele esigcakeni kuthiwa kunobaba olapha lasimlindile uhanto lapha ugogo laphayo lasho ugogo kodwa kusala kunabantu abaziwa abangamelaphi ngempela bendabuko. Ngibona omunye umlaphi mina wendabuko engeke ngimusho. Obelapha umuntu isilonda esiwasha ngesandla sakhe. Washo wathi lo buhlungu lobu ngizobuqeda kulomuntu. Angikhulumi mina ngo2 cent wenyanga. Ethe ngawuthola umsebenzi aphenduka lapha abantu isilonda. Ngikhuluma ngomuntu mina owaziwayo isilondeni ukuthi akasibheki. Ya understand? Ngifuna into enjalo abantu aba hands on, abantu esibazi esinehistory yabo. Esingaba comfortable umuntu uma elapha yana. Yebo. Manje sinabantu ovuka hlale babantu ovuka eksene engazowenzana kuphenduka kugxolwe noma yini insipho nealarm hlanze ndawonye athi kulungile kumekubaba nje kulungile. Asayenzi lento abantu bakithi lapha sibalapha. This is baba Dr. Baba sizawujabula ufana umdledla kahle ngozolo manxisa. Wena one immune system compromised. Immune system compromised otherwise. Ngikulungiselele umuthi owakhiwe uThikadioka.
ngeke uzuyisole. Can't go wrong. Ngakukhipha umuthi esibuza ukuthi ifuda extra strong probiotic. Sine antibiotics sine probiotic. Lena ke sikhuluma ngayo is a probiotic proactive. Ukulapha umuntu esesiprovile ukuthi unento esibiza ukuthi i-drug intolerance, especially kubantu abasebedle uhlobo othile le-treatment isikhathi eside kakhulu, whereby be-develop into esibiza i-viral binding and gene mutation. Viral binding and gene mutation. I understand. There are times whereby i-virus, i-binder, i-RNA, i-binder ne-DNA. That is whereby we call it viral binding. Gene mutation, benza kubona. Ya kunjena nje namhlanje kunje. Nje kujila. Bakithi angikhulume lento. Mesikhuluma nge-viral binding, it is whereby a ribonucleic acid yeka ngandloli RNA ihlangana ne-DNA. Ngalo ndlela if i-DNA yakho isihlangana ne-RNA kwenza kube nzima emthini ejwayelekile leni yami nithenga emgaqweni ukuneutralize noma ukunecrotize lama cells lawa ahoste le RNA. Ngafundisa ke futhi manje. Thereafter sizoba ne-gene mutation, ne-viral mutation. What is viral mutation, Baba Dokotela? It's whereby an ordinary virus mutate to a resistant strain, a strain that is not known by HIV, if in HIV, like L100. L100 strain ibalimaze kakhulu abantu ngesikhathi kusaphuzwa amaphilisi ekuseni ntambama that compromise umzimba to develop a new gene ye virus. Thereafter abantu baba nama mutations different maningi ama mutations abakhona. Thereafter lo muntu loyo sidinga ukuthi sifake umuthi wangempela. Sinento esibiza ukuthi i-viral necrotization. Viral necrotization. Into eyenzekayo lapha ile. I-virus yakho inama glycoproteins, inama viral matrix, inama protease, inama viral membrane, ina an outer viral membrane. It uses glycoprotein to attack a new cell. That cell imingena i-virus ifika ibhoboze. Imesiyibhobozele le cell and then ispewer ipusha ama viral matrix and protease phakathi kwi cell ebingena lutho. That alone we need umuthi wangempela to necrotize that cell. It takes 90 days. No treatment, it takes 90 days to see the results. Meaning that if umzimba wakho ama cells akhe ese host virus, if ufika kwabodokotela sengena ukuthi asikwenzeke manje i treatment, those cells to necrotize, it will take 90 days. It will take 90 days because there are so many. This is Babu Dr. Babu says about Jabu. Yeah, let me correct this mindset. Ubunyanga is not effective if we have carnal mind. Carnal mind umuntu ocabanga kanje ngamahanisi. Kunezinto la ekufuna sizibuke ebunyangeni ezizokwenzeka. Angiqale phansi, kunezinto ekufuna kusizibuke la ezizokwenzeka. Kunento we call it angling fishing. Yabona ukudoba emfuleni nasolwandle. Lokho kudoba kuphonsa usiba uthi it requires a permit namhlanje. Sinomfula la kuthiwa umngeni awukwazi ukudoba emngeni ungenayo permit. You must have a permit for fishing. Bekufika ama inspectors bacela i-permit ungenabo agoqa udoba bakubophisa bakufaka ifine, yabo. Then kudingeka i-permit. Ukoncika lapha kuma piers olwandle must have a permit yokudoba. Just ukudoba nje. Labo fish ababhilongo kumuntu abona abamuntu. Behleli bengahleli akekho benefit akekho benefit, but you need a permit for that. Into ezokwenzeka zinyanga zami uma ukuthi lento aniyishintshe manje. Uma lento ungayishintshe manje enza ngenye indlela ngoba lento izoku-affect. Lento izoku-affect. Ukuyogeza abantu emfuleni, ubulala imbuzi
ubulala amagusha, ubulale izinkukhu. Soon omasipala bazofuna ube nepermit uma uyinyanga. And thereafter kuyi-permit yani na yokogeza abantu hayi kodwa just ukuba geza nje, because there's money exchange lapha. Just ukuba geza nje you need a permit ukwenza leyo nto, ngoba niyabageza nibahambe ngeayini futhi khona lapha. Just ukuba geza uayine futhi umufoni kulungileke. Ukumgeza nje you need a permit. Ukubulala izinkukhu nembuzi nayo yonke lento ibulala lapha it to be illegalized. Ngeke kusavumeleka. Uzotshela ukuthi kofaka ibhodi nje ukuthi no slaughtering of animals kuphela kanjalo. Ubonala inkukhu kuphela induku. Mase befaka amakhamera lapha ezihlahleni nongawaboni. Bona bahlele control room njoba nogeza abantu lapho ayina bayibukela nje. Kodwa uma usubulala isilwane bona qhamuka amasokisha u4 elilodwa liphethe upumpkin lime lapha ekude leli liphethe upumpkin kuze la wena akubulale ngenduku akubulale ngenduku athathe inkukhu ayiphosa amazena kuyeke. Ngeke uzwabopha ukuthi akushayela ukuthi kade ubulala inkukhu leke otshelwe kahle ngoba nanga awanasikhathi lokho bophana nawe ukubulala inkukhu. Kodwa uma ubulala imbuzi thatha imbuzi lezi and evidence number 1 ayilayishe emotweni abopha nakuphelile. Ngeze ukuthi nikwazi lokho kuyeza nizovalwa ukubulala izilwane emfuleni olwandle. Yonke lento eniyenza lapha lenyanyisayo. Nizofika kunebhodi lelibhala ukuthi no swimming allowed le nitshela ukuthi hamba nobhuda ngapha bla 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 no bhuda no animal swimming akubhukuthi injala kanjani zokuzovala lo. Nayo ke lena yokugeza abantu olwandle izovala. Ngisho ukuthi ake niyibheke ukuthi if ningafuna ukuzimodernize kulomsebenzi ngoba itechnology eniyisebenzisayo ebunyangeni is 200 years old. There is something engisambe singayenza manje ngoba oza kwethu abase west bayahlula. Bona ba innovator all the times. All the times. Uma uhluleka hamba wakhe lakhe idamu uzogeza abantu khona. Muthi uyahluleka hamba wakhe lakhe idamu uzigezela abantu khona ubulala imbuzi kwenze konke lokho because we got proof ukuthi ufu wenzelo akekho umuntu ozokuhlupha. But le mfula leyo masipala you be banned from doing it. Izohamba lento izifike ngisho emakhosini koondaba ezithi. Isho inkosi ithi induna ayitshela abantu ukuthi no more ukobulawa kwezilwane emfuleni. Period. Engisho ngoba ukulapha kwenu akushintshi futhi anifuni ukukhula kunaloko nixeke inyanga ezi upgradeayo niyazixeka. Inyanga nje mina edamu nikhuluma ukuthanda kwenu khuluma cockroach kodwa kusala nawe uyigcina ulidinga. Nawe uyigcina ulidinga. Wena akugcina ngoba wena uphele emfuleni. Awuphele emfuleni kusho ukuthi nawe uyigcina ulidinga ke. Kunzima noma akulula ukwelapha umuntu uma uzokwenza ngalendlela yakho. Sinabantu lana ngifuna sekuvuma ukuthi ukulapha kwethu sekufuna sekukhulise ukulapha. Uma umuntu ene low leukocyte values amasosha akho omzimba amhlophe emancane kuno size odingekayo. Lonto akulula ukuthi uyilaphe. Umuntu one thrombocytopenia akulula ukuthi umelaphe. Ngeke utshelwe ipatient ukuthi iphethwe yini. Wena umelaphi ufuna kuba wena otshela ipatient ukuthi utholani kuyona. Isingaxoxela ke ezinye izimpawu ezizwayo kodwa leyo iyona ipatient isukizwa izimpawu isukizwa ama symptoms not ukuthi isukizwa ikutshela omunye ufika ethi mina ngalala inyawo bisuku mase lala athi uphathwa zinyawo akaphethwe zinyawo uqalwa idiabetic. Yeah, so you understand because mina as a practitioner ngiyazi ukuthi yini efuna ngiyenze kulomuntu. Engisho ukuthi lo muntu lo leukocyte values kunzima kakhulu ukuthi umlapha because udinga ukuthi uyomenza iFBC full blood check before wazi ukuthi uyamelapha noma ulapheni. Awuzumthinta ungayenzanga yona because izo confirm ukuthi ngempela yini leukocyte values yakhe phansi. Thrombocytosis hamba umenza ama platelet uzobona ukuthi ngempela ama platelet ay support yini statement sakhe. You understand? This is babu dokotela sifuna ukuthi lento yokulapha siyigeze ibe clean. Yabo siyigeze ibe clean bese sibakhuliseke. Abelapha indaba sibatshele futhi into ezizokwenzeka. Lento iyeza lento le. Ibenjwa nibulala imbuzi neziklabhu yonke into lento nibhebha abantu emfuleni nje. Azi ukuthi iyaphela le nto le hotela lokulala nabafazi abantu emfuleni. Izophela le nto le. Izophela. Yeah, bakithi this is babu dokotela ngifuna ukuthi ngithola amanazareth angihlelela ukuthi ngobonana nenkosi enkulu esekuphakameni. Ngifuna ukuchaza nge-wellness le ngibavulele yona ngoba ngithola abantu abaningi they are embarrassing.
baya emihlanganweni bashiye imithi yayo ye-BP. Nginomuthi mina ukusiza umuntu kakhulu kwi-blood pressure, umuntu wesilisa o-prostate eyivuvukele, umuntu wesilisa akasayi kahle enkonzweni nasekamereni. Lo mithi leyo i-standard sawo sigudi kakhulu. Ukuthi noma manje ngifuna ukuhlala phansi nenkosi ngichaze ukuthi yini edala ukuthi ngizochaza ukuthi why abantu kufuze ukuthi noma ngabe kuyinhlangano asibanike phela imithi ye-BP, asibanike imithi yashukela, because ushukela uwodwa it's a number one cause is stroke. Awungizwa ukuthi ngithini? I-diabetic iyodwa it's a number one cause of amputation of your leg. Angiqale phansi ngoba ngathi unenkinga. I-diabetic kuphela it's a number one cause of your blindness. Or ufuna ngikhuluma isiNgisi, or i-diabetic kuphela number one cause of your renal failure. Lento ukuthi izinto zakho zilimele, ushukela uyakwenza lokho. Manje ngifuna ngihlale phansi ke, ngizocela nje ukuthi bangihlelele ukuthi basho babudokotela inkosi kuphi sicela ufike, ngifike ngihlale phansi ngichazele ngikhulume. Ngoba kuya ngiphoqa ukuthi angihambe ngohlala phansi nenkosi ngichaze. Ngoba ngifuna ukwalapha amaNazaretha. We cannot tolerate having people abadala ngabeshawa i-stroke, because we do have izinto esingazenza. We do have izinto esingazenza. Ngoba athi umnyayi manje abadokotela semhlanganweni ngithi mina inkosi itheni ingayithathi imithi mina semhlanganweni. Abanye bekufuza ngabe bothatha amagazi bahamba bohlala emhlanganweni amagazi ababathathi. Uma eshawa i-date kufuna abuye umuntu njengoba sithi August uyabuya amagazi akathathanga athi bengisemhlanganweni. Ingakho ngifuna ukuhlala phansi nenkosi. Ngithi inkosi ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi wena novala abantu ukuthi basinde. Ngoba phela nisinike ikhambi nasinika abantu ukuthi sibelaphe. Siyadeleta abantu sathetha abantu abalashwe babuye bezokhonza uNkulunkulu kodwa bephila ayibegula. This is babu doctor babu sizibojaba imfana umhleje khetho. Into engifuna ukuchaza lana ilento ekhulunywayo ukuthi if ukuthi ubuhleni babaNazaretha indawo engcwele, why isenanda enobugebengu obukhulu kangaka? Ushembe uhlulwa yini ukuqeda ubugebengu uma ucabanga ukuthi wena ngakusiza? Kunalembuzo olokunuka olokukhulunywa abantu abanezisini bekhuluma into obona ukuthi abayazi lento abekhulumayo kahle kahle. Sizoyichaza. Ubisi, a pasteurized or a non-pasteurized milk. Ubisi or a non-pasteurized milk, it is edible. Luyadliwa, luhle, lona no cream omningi, but lona othandwa zimpukane. Awungezwa ukuthi ngithini. Ebusha uma uyikhiphe yonke inyama, uwasha ama tray, ungahlala 2 weeks ngeke uyibone impukane khona. Kodwa mhlazana wafaka inyama efresh, the day ubona impukane khona. Engiqonda ukuthini na? Indawo enobungcwele uSathane uyayithanda ukuyisebenzisa. Elwa ngayo yonke indlela ukuthi ubungcwele obulapha na abanganakwa kunakwe impukane. Manje uma mina ngibeka ubisi la olu fresh, olu non pasteurized, ngigcina manje abantu bengaliboni ubisi bebona impukane, bathi kwabhuza impukane nje lapha. Uzothi hayi mhlawumbe ubeka ubisi pho impukane ezifunani. Ngoba manje into ebukwayo ukuthi ushembe uma kuthiwa ikhona lento yakhe pho yini ubugebengu kube nobugebengu ngakho. Into edala lokho uyivese kusesihogweni. It because you people who don't understand. You don't understand. Usimende ozokwakha ibhilidi, once wahlanganiselwa ukufakwa okwakha ibhilidi within 1 hour ungasebenzile woma same time. Kodwa uma ungezolakha ibhilidi uhleli lapha eHardware ungahlala 10 years awome. It because usuzokwakha ibhilidi. Wahlala 1 day ungasebenzile uyoma. Usuhlangene ihlabathi namanzi uyoma because usuzokwakha ibhilidi. Ukwakhiwa kobuNazaretha bube ingcwele, bube ebunanda, bube phakathi kwemjondolo, it because uNkulunkulu befuna ukutshengisa ukuthi la beke khona ubisi impukana ziye emablocksini. Ungaya nana manje kuma bathrooms omgodi. Uthathe ubisi ulibeke lapha kude. Uma usiyobala impukane ezisema-bathroom omgodi versus impukane egcwele ubisini, there will be plenty ubisini. There will be plenty ubisini. Engisho ukuthi-ke ozwa uyezwa ukuthi yini lento elaphaya ebuhleni. Yini lento elaphaya ebuhleni. USathane uyayibona. And uSathane is capable of blinding people. Kunabantu asebevesa abafuna uholy grant ongaboni spiritually.
Sathane uyakwazi ukuthi akubhlokhe ungaboni. Akubhlokhe ungaboni. This is Babu Dawutela wakwesizibotshalo mfana mhlentsha khehle nomzulu abancane siyabonga.